Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonise abantu okubingelelayo ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyamdumisa uNkulunkulu kakhulu nangalolu lusuku siyambonga. Moya wami uyayitusa inkosi ukuba ngikwazi ukuthi ngikuphakele ukudla komphefumulo lokho engikuphathiswe inkosi uJesu Kristu namhlanje. Bangcwele ngiyabonga ubukhona benu busho lukhulu kumina. Ngiyayizwa imithandazo enisithandazela ngayo nisikhulekela ngayo, ngiyayizwa. Ngiyambonga uNkulunkulu ngani. Ngiyabonga kuba namasosha afana nani. Ngiyabonga ngendlela emangalisayo nani nihlale nazi ukuthi ngisemva kwenu ngiyanikhulekela. Siyanikhulekela imini nobusuku, asiyeke ukunikhulekela. Masihlalene enkosini uJesu Kristu waseNazaretha. Usezobuya, hayi usezobuya. Impawu ziyasho usezobuya. Siyazizwa izigi. Funda izwi uzozizwa izigi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu. Ngiyabona ukuthi kungaba kuhle siguqe sikhuleke phambi kwenkosi yamakhosi, phambi kaSomandla ophezu konke, umdala weyinsuku, usonini nanini. Masikhulekeni. Baba, egameni likaJesu uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga thubo sipha lona namhlanje ukuthi sihlangane ezweni lakho. Sihlangane esidlweni sasezulwini. Uthe wena uyisinkwa sokuphila, oza kuwena kasozalamba. uNkulunkulu wethu futhi ngeke ome okholwa nguwe. Siyabonga nangawo lo mzuzu. Siyabonga, ngiyacela Moya Ongcwele iba nathi, khulume phakathi kwethu, uzambule. Lekelele Nkosi lapho kudingeka khona izwi liyasho lithi ungumsizi wethu, uyasibubulela ngoba sikwazi singakucela ngempela. Siyabonga Nkosi, usibubulele, qhubeka usibubulele. Siyafisa ukusuka kuleli khaya sibe sekhaya ezulwini. Kodwa-ke ngoba isikhathi asikafiki, sisize Moya Ongcwele siwenze umsebenzi wakho. Namba abantwana bakho balambile, bomile, bafuna izwi lakho. Khuluma-ke Nkosi ngezwi lakho, ngoba amazwi okuphila kuwena uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu muhle nangaso lesi sikhathi. Ngiyacela sezweni bangcwele baseFilippi chapter 2 verse 9 kuya ku-11. Ngalokho-ke uNkulunkulu wamphakamisa kakhulu, wamnika igama eliphezu kwamagama onke, ukuze kuthi ngegama likaJesu amadolo onke aguqa, wabasezulwini nawabasemhlabeni nawabangaphansi komhlaba, nezilimi zonke zivume ngokuthi uJesu Kristu inkosi. Kube inkazimulo kuNkulunkulu. Kube inkazimulo kuNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Asemkhazimuliseni uNkulunkulu bangcwele. Sithi uJesu Kristu inkosi. Asivumeni ngemlomo yethu. Sivume ukuthi uJesu Kristu inkosi. Akhazimule ubaba usezulwini. Ubungemkhazimulise nawe na. Mkhazimulise ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngiyafisa ukuthi-ke siqhubeke siye kwencwadini kaPetro yokuqala chapter 4 siqala ufunda kuverse 12. Bathandekayo, ningamangali ngomlilo ophakathi kwenu enifikelwa yiwo, ukuba nilingwe ngokungathi nehlelwe into engaziwayo. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli bezinhlupheko zikaKristu, thokozani ukuze kuthi nasekwambulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze, nethabe nokwethaba. Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu, nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu
uhlezi phezu kwenu. Asiyeke ku chapter 3 wayo lencwadi uFirst Peter. Besikade sikhuluma ngaye ke siqala ku verse 14. Kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nebusisiwe, ningesabi ukwesabisa kwabo, ningakhathazeki. Verse 15. Kepha mngcoliseni uKristu abe inkosi ezinhlizweni zenu, nihlale ningabalungela ukubaphendula bonke abanibuza isizathu sethembeli kini. Ngiyakhumbula izolo ngeke ngathi ezulwini abekho wesilisa akekho wesifazane. Ngikushilo lokho. Ake sibheke abaseGalathiya. Ngisekele leyo nkulumo yami. Siye kwabaseGalathiya chapter 3. Siqala ku verse 26. Lithi ngokuba nonke ningabantwana bakaNkulunkulu ngokukholwa kuKristu. Uma ukholwa kuKristu ungumntwana kaNkulunkulu. Bonke abakholwa kuKristu bangabantwana bakaNkulunkulu. Uthi ku verse 27. Ngokuba nonke enabhaphathiselwa kuKristu nembatha uKristu. Uma usubhaphathisiwe kuKristu uyamembatha. Ngoba sonke singabantwana bakaNkulunkulu ngokukholwa kuKristu. Bese mawusubhaphathisiwe usuyamembatha. Kusho ukuthi mawungabhaphathisiwe kuKristu awumembethe. Ngesikhathi usumembetheke awusekho umahluko. Ngoba sonke sembethe uKristu sesiyafana. Aseku verse 28 noma ngiphinde 27. Ngokuba nonke nabhaphathiselwa kuKristu nembatha uKristu. Verse 28. Akakho umJuda nomGreki, akakho oboshiweyo nokhululekileyo, akakho wesilisa nowesifazane, ngokuba nina nonke nemunye kuKristu Jesu. Ngoba senenjani? Senembethe yena. Masenembethe yena nonke nemunye, akakho wesilisa, akakho wesifazane. Uma ke izwi lithi akakho wesilisa, akakho wesifazane ngoba simunye kuKristu, sisela emhlabeni, how much more sesisekhaya ezulwini? Hayi mina ngiyaliphinda futhi. Akekho wesilisa, akekho wesifazane ezulwini. Ngoba siqala sila sonke sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Johana oqala chapter 12. Bese licacisa ukuthi ke singabantwana bakaNkulunkulu ngoba sikholwa kuKristu. You can only be the child of God when you believe in Christ. Otherwise, you are not a child of God. But you have to believe in Christ to be a child of God. So ke uma ke sesingabantwana bakaNkulunkulu, siyabhaphathizwa ke bazalwane kuKristu, hayi kwelinye igama. Angazi nobhaphathiselwa kuliphi igama. Ukuze ubhaphathiswe egameni likaKristu kufanele uvume izono zakho. Wazivuma nje izono zakho mhla ubhaphathiswa, noma wavele wacwilwa nje, noma wazi kha phezulu khona wazi igodlayo, uyafana nje nongabhaphathisiwe. Hayi uyafana nje. Yikho ikuhlupha inkanuko, yikho umoya wobufebe ukuhlupha, yikho ikuhlupha ukubuka izithombe ezinqunu, yikho ukuhlupha ukuzisiza, ngoba wabhaphathiswa nezono. Umuntu obhaphathiswe nesono wona kakhulu asibhajadiswe isono. Uyayivuma izono zakho, uhlanzwe egazini likaJesu, bese uyabhaphathiswa ke kuKristu. Athi uJesu mayehamba kwi-Great Commission, Matthew 28, qala ku verse 18. Athi ngiphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni, ngakho hambani. Hambani nemhlabeni wonke. Okholwayo nimbhaphathise egameni likaBaba nelendodana nelikaMoya Ongcwele. Nibafundisa ukugcina konke enginiyale ngakho.
mina-ke njengoJesu ngizoba nani kuze kube sekupheleni, kusho njalo uJesu. Asiveleke sibacwile nje emanzini, bavuma izono zabo njengoba benza kuJohane uMbhaphatisi, ngoba bangavumanga wababiza ngenzalo yezinyoka. Wathi inzalo yezinyoka, ubani onibonisa ukubalekela ulaka oluzayo na? Vezani izithelo zokuphenduka. Ukubhabhadiswa kuyisithelo sokuphenduka, uxolo, ukuvuma isono kuyisithelo sokuphenduka, bese uyabhabhadiswa-ke. Ngokuba-ke nonke nabhabhadiselwa kuKristu nembatha uKristu. Ngesikhathi usuwembethe uKristu, akekho umJuda, akekho umGreki, akekho umZulu, alikho iXhosa, alikho iSwazi, sesiyafana sonke. Akekho oboshiweyo nokhululekile, kusho ukuthi asikho isigqila nesizothi u-free. Akakho owesilisa nowesifazane, ngokuba nina nonke nemunye kuKristu. Kepha uma ningabakaKristu, seniyinzalo ka-Abrahama, nizindlalifa ngokwesethembiso. Sesingena kuloya mndeni okwathiwa u-Abrahama, izizwe zonke ziyobusiswa ngawe. Inzalo yakhe yoba ngangesihlabathi solwandle, ngoba sesingabantwana baka-Abrahama. Sesiyinzalo ka-Abrahama, sizindlalifa zesethembiso. Umoya ongcwele owathenjiswayo, nathi sizindlalifa zakhe. Athi uJesu, ngizonishiya nomoya weqiniso, umduduzi, uzohlala kini kuze kube phakade. Umoya ongcwele uhlala kithi kuze kube phakade. Uma kuthiwa kuze kube phakade uzozufa ungene ezulwini, uzongena ngoba unomoya ongcwele. Umoya ongcwele akahlali endaweni engcolile. Umoya ongcwele akahlali emzimbeni ezingavunyiwe izono. Umoya ongcwele akahlali emzimbeni ongagqokiswa ngenhlonipho. Umzimba ovezwa obala kukhubeka abantu. Umoya ongcwele akahlali lapho. Umoya ongcwele uhlala endaweni engcwele njengegama lakhe. Ngicacisa le ndaba ukuthi akekho owesilisa, akekho owesifazane, simunye sonke kuKristu. Asibuye lapha esikhathi sithina sikakabi sibi. Kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhlizweni zenu. Ngesikhathi umngcwelisa uKristu abe yinkosi, uyamembatha. Mawusumembethe, awusabandlululi wena. Umlungu awusamboni njengomlungu. Umuntu omnyama umboni njengomuntu omnyama. UmZulu akabi umZulu noma iXhosa iXhosa, awucwalisi wena. Bantu bonke bayafana bafowenu ngoba sonke sembethe uKristu, simunye kuKristu. Bese-ke mase simngcwelisile uKristu, sihlale singabalungele ukubaphendula bonke abasibuza isizathu sethembele kithi. Verse 16, kodwa kube ngobumnene nangokwesaba, nibe nonembezo omuhle, ukuze kuthi kulokho abanihleba ngakho bajabhiswe laba abathuka ukuhamba kwenu okuhle kuKristu. Bazalwane, kuyathuka ukuhamba kwethu okuhle. Sibizwa ngezinto eziningi. Inkosi uJesu bathi inedimoni. Inkosi uJesu bathi ikhipha idimoni ngedimoni. Sosinda kanjani thina? Basho yonke into abayithandayo ngathi. Bathi sithwele, bathi siyathakatha, bathi sinemadimoni. Angikhohlwa. Kwelinye ibandla abantu bekhulekelwa kuthiwa bakhishwa umoya kaNsibande. Liphi lelo bandla namhlanje? Liphi namhlanje lalikhipha umoya kaNsibande? Nkosi yami, abantu bayahlupheka ngokungafuni ukufunda izwi. Kwakungakhishwa umoya kaNsibande, ngoba ubaba uNsibande uhlala ezwini, kwakukhishwa umoya ongcwele kubantu befakwa amadimoni, ngoba alikho idimoni elihambisana nezwi, alikho idimoni eliphila izwi. Ngiyazazi ukuthi ngiyaliphila. Uma ngiliphila kusho ukuthi anginalo idimoni. So umuntu uma ekhipha umoya lo uNsibande awuphefumulayo, ukhipha umoya ongcwele. Awubakithi baze bahlupheka abantu, baze bahlupheka. Kodwa ngeke sisho lutho-ke, ukukholwa kusekhona kwabo bonke.
mhlambe kwakuyindlela nabo kwafanele baphume ngayo ekhaya lezwi beyofakwa amadimoni. Nihlale ningabalungela ukubaphendula bonke abanibuza izizathu sethembeli kini, kodwa kube ngobumnene nangokwesaba, nibe nonembezo omuhle, ukuze kuthi kulokho abanihleba ngakho bajabhiswe labo abathuka uhamba kwenu okuhle. Sikuvesi 16. Ngokuvuma kwenkosi sizoqhubeka novesi 16 masibuyela kule nkundla. Niphile bangcwele, siyanithanda ekhaya kwaNzibande, siyanithanda ekhaya lezwi, siyanithanda entabeni Yendlu KaJehova Kuyabonelelwa. Asilungise entabeni Yendlu KaJehova Kuyabonelelwa. Masikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, siyabonga izwi lakho. Siza abantwana bakhe ezindaweni zonke bakhule kumoya, baliqonde bali-understand izwi, ngoba wena Moya oNgcwele uyabahola. Bazicwale balungise indaba yabo nawe, bavume izono zabo, ngoba luyeza usuku oluvutha njengeziko, luyeza usuku lapho bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi liyobashisa ngabashiyela impande nagatsha. Malaki chapter 4 verse 1. Kodwa kulabo abenza ukulunga kuyophuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Siyakubonga Nkosi ngothando sithanda ngalo. Busisa ilona loyo lalele manje, abagulayo ngiyakhuleka baphilise. Izifo zonke ezikhona wengilalele njengamanje ngikhuleka lo mkhuleko uyaphiliswa. Uyaphiliswa ngoJesu Kristu inkosi yethu. uJesu Kristu inkosi phezu kwalo mzimba, onamadimoni ayakhishwa, onemimoya yabaleka ngeshisa ngamandla kaNkulunkulu, amandla kaMoya oNgcwele ngomlilo wasezulwini. uJesu Kristu inkosi phezu kwabo bonke abantwana bakhe abalalele bayakhululwa manje. Siyabonga ngoJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Babunzibande uvalelisayo, uthube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.